amazwi unyazi olwabhekise esilweni awekho mahle laphana. Toqala unyazi lubiza isilo ngengane luthi angeke lulahle ingane kaMdlokombane. Bafowethu asazi makonje uMax Makhanya lo uphikisana nenkulumo esithulwe unyazi ke lapha ke ekhuluma ke ngokuthi ngeke alahle izingane zikaMdlokombane ke lapha ke ebala phakathi ke nanesilo samabandla ehleli ke ehlalweni. uMax Makhanya uthi akuyona inkulumo le engaya ke esilweni noma ke angayibala noma ke angayiveza include nanesilo uma ibala izingane ngoba isilo singaphezulu kwakho konke. Kusho uMax Makhanya kodwa udaba nanto nguphethe khona lapha bafowethu ke luyaqhubeka ngicela ulelisise kahle ke mase uyakhomenta kulolu daba usho ukuthi uthini wakho umbono. Amazwi unyazi olwabhekise esilweni awekho mahle laphana. Toqala unyazi lubiza isilo ngengane luthi angeke lulahle izingane kaMdlokombane. Okokuqala nje unyazi lufaka isilo oquqabeni lweingane. Number 2, unyazi lufaka isilo oquqabeni nje lubiza isilo ngengane. Yabona? Number 3, unyazi lixolela isilo. Ngokwami mina akona amazwi obekumele unyazi lwasebenzise lawo ebheke esilweni. Uma ngabe unyazi liya understand ukuthi kuyini ukuba isilo futhi isilo singakanani ngezinga. Sesingasaphuzileke. Sekuyisilo nje esisober. Sangempela. Ngeke ubize usilo ngoquqaba lweingane uthi wena ngeke ulahle izingane ufake nesilo lapho kulezo ngane okhuluma ngazo. Ngeke ukwenze lokho. Mina phela ngizonitshela iqiniso ngoba neqiniso niyalisaba nina. Into eniyaziyo nje ukuphendula mina. Kodwa bekumele nikhulume iqiniso niyalisaba. Unyazi lushayisile again lapha ekutheni lukhulume lawa amazwi lwabhekise esilweni. Inkulumo yami beyingabiza unyazi ngesilima futhi beyingakhuthazi inkulumo ezibiza unyazi ngesilima. Inkulumo yami bengithatha ngiquote amazwi from isilo njengoba enjalo. Ngokwami nje unyazi alisona isilima. Ngokwami nje unyazi lumprofeti ohloniphekile webandla lamaNazaretha odeservayo futhi ukuhlonishwa. Indoda umnomzane womuzi wakhe. Mfundisi ophethe ibandla ufundisa ibandla lakhe imfundiso zenkolo yakhe. So ngokwami nje unyazi alisona isilima alikaze futhi lube isilima futhi alisoze lube isilima. So bengiwacaphuna njengoba enjalo amazwi from emlomeni wesilo. Now unyazi amazwi olwasebenzisile awekho right ebheke esilweni uthi ngeke lona lulahle izingane zikaMdlokombane ngoba lenza icovenant noMdlokombane kwachelwana ngeinyongo futhi ke lona liyasixolela isilo. Uyabona nje leyo nkulumo leyo yukuphakama above kunesilo leyo nkulumo. Yukuba greater than isilo. Leyo nkulumo nje yukuba greater than isilo. So singoMakhanya ke asiyamkeli le nkulumo yonyazi ibheke esilweni uma kuya ngokuthi isilo siyisilo ngempela. Leya nkulumo akufanele ibheke esilweni isuka kumprofeti noma kumfundisi webandla. Akufanele. Kulungileke unyazi alingayenzi lento engiyishilo kule video engezansi kwale. Njoba ngithi nje kumele lithathe izinkomo liyothela amanzi esilweni noma luthuthe. Alingayenzi leyo nto leyo. Kulungile ngiyayihoxisa kodwa unyazi kumele lazi ukuthi lu less than isilo. Kumele likwazi lokho. Unyazi kumele lazi ukuthi lumprofeti webandla lakhe. Alukho kwi level yesilo unyazi.
kumele likwazi lokho ukuthi alukho kuyilevel yesilo. Noma ngathi isilo bezidle amanzi aphonjwana kodwa isilo sidlile noma singadlile isilo. Ngeke isilo sibe isilo ngoba singaphuzile bese singabi isilo masiphuzile. Isilo siphuzile noma singaphuzanga. Asikho emdibini weingane. Mawufuna ukubiza abantwana abazali umdlokombani ufuna ukubabiza ngeingane, ungasifaki isilo lapho. Ngasifaki. Isilo asikho oquqabeni lweingane othi wena ingane kaMdlokombane. Osehlele esihlalweni akaseyona ingane kunoma yipi engele yenkulumo yakho. Akukho la efika beingane khona. Ohlele esihlalweni. Ohlele esihlalweni mudala kunawo wonke umuntu emhlabeni. Mukhulu kunawo wonke umuntu emhlabeni. Ohleli kulesa sihlalo sesilo. Akekho ongaphezulu nolingana naye. So awukwazi ukukhipha amazwi anjengalawa akhishwe unyazi ebheke esilweni. Nalokho sawumbono nje. Sibonge ithuba.